Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lalo hlelo. Igama lami nginguSembiso ngekwaKaNdlozi. Wembukeli, amazwi bela namhlanje athi lo mdlambi osesithombeni ushaye waze wazi ngiyaxolisa bhuti. Kube ukuthi lo mlisa ubona umshayeli weloli epakile eyoshobinga, wathi ake ngiyombamba inkunzi, kanti kuthe esaya kuyena wambeka isibhamu emqaleni wabe semnyalela ukuba anganyakazi, kusho yena lo mdlambi kumshayeli. Kuthe kusenjalo wamphoqa ukuba ayovula iloli bese emthathela umakhalekhukhwini kanye nemali. Kuthe besaya khona kwiloli ehamba phambili wabe semjikele enganakile umshayeli, wamkinya lo mdlambiya waze wagoqa amehlo waphelelwa ngamandla wabese ewabhu phansi. Lo mshayeli weloli uxoxaxoxe naye mbijane waze waquleka. Kuthe esevuka ekuqulekeni kwakhe waphinde wamshaya waze wavuza igazi njengoba nimbona kanti esithombeni. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.